This video contains mature themes, strong language, and adult content. Viewer discretion is advised. The views and opinions expressed by the participants are solely their own and do not necessarily reflect those of the producers or affiliated entities. Some scenes may be reenacted or dramatized for educational, cultural, or narrative purposes. Parental guidance is strongly recommended. This is Deceivers, hear the call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Expose the cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine the light, we stake our claims. We sharper tongues and clearer views. We bring the truth, you can't refuse. We're the voice of the betrayed. No more silence, we're unafraid. With every story, we ignite the flame. Unmasking deceivers, we stake our name. Unapologetic, we won't back down. We're here to fight. We wear the crown. Cheers, beware. We're on your trail in this battle of truth. Sis Zanele, siyabonga ukuthi ukwazile ukusifonela, wasicela ukuthi sikusize mayelana nodaba lakho osilethele lona. So thina as u-Living Channel, u-Rational Living Channel, sila sizokusiza. Sesiyenzile ke investigation, sathola ukuthi umkhwenyane wakho ulaphi. And we are very sorry ngokuthi konke lokho okuqhubekayo kuku-affecta kanjani emoyeni. So njengoba nje thina ke siyabaka Rational Living Channel, we do exercise your right to be informed. Okay? Yes, we do even counseling if there's anything that is happening kuwena. So siyacela ukuthi ke njengamanje ngemvume yakho ungakwazi ukuthi usivumele sikwazi sikukhombise umyeni wakho ukuthi ulaphi ngoba njengamanje unomuntu. Njengamanje unomuntu? Yebo, unomuntu. Hayi, ngifuna ukuthola ukuthi ngempela kwenzakalani. Yes, singakuthatha njengamanje Njengamanje ngifuna ukubona ukuthi unoba. Singahamba. Okay, let's go, asambeni ke. Okay sis, bala ngaphakathi. Siyangena nje. Siyangena manje. Zanele, kwenzenjani? Wena. Yini, yini, Zanele? Ah, lethela amakhamera manje la. Uzongijwayela kabi wena. Lethela amakhamera, Zanele. Kwenzenjani? Yini ekubeka la? Yini ekubeka la? Yini ekubeka la? Wethemba ubani? Wethemba ubani emzini wami manje? Siyazi kathi udicelo. Siyazi kathi udicelo. Siyazi kathi udicelo. Hayi manje. Ngicela kaze ubeke umthinto emzini wami mina ngizongijwayela kabi wena. Wethemba manje. Ngizothatha isimoto. Ngizothatha isimoto. Yini kanti vele? Wethemba mina ngikufuna umsindo la manakho yezo. Wethemba wena. Ngoba singeke sikwazi ukukhuluma. Singeke sikwazi ukukhuluma endlini. Nenza Okay, sis, okay. Okay, but this is wrong. Yini wrong? Lento leyo yenzile i wrong. Yini wrong? Wena wrong kakhulu ngifuna Yini wrong? emzini wami. Into wrong ukuthi uthethe amakhamera la. Cha, eh. Yini wrong pho? Wena ugangile, wena ugangeleni wena? Ngangema kwenzenjani? Eh? Hawu, Akusiwena yini othe wena manje umsivile laphayana ufuna umsebenzi? Hey, you want to Uzomala lo muntu mina. Angali, angali ubani wena? Yini eselungisa kukwami la, kukwami la, ungitshela lokho mina habe. Uqala into le. Yondliwa yimina, eyami yayazo. Ngicela siye ekhaya. Ayisebenzi. 10 years, 10 years shadile nawe. Ubonani la? Ngenze njani? Ngenze njani? Ngitshela ukuthi ngenze njani? Uthemba wena. Uthemba usebe. Ngizolungisa kanjani njengoba ngikhuluma nawe? Ngizolungisa kanjani ngikhuluma nawe? Ngizolungisa kanjani? Ngizolungisa kanjani ngikhuluma nawe? Ngilungisa kanjani? Ngiyabuza phela, ngilungisa kanjani noma ngikhuluma? Yini uzolungisa Themba ungasebenzi? Yini Themba uzolungisa mana Na usiyakwazi kulwa manje. Themba lengane ngiyimithi usengithini nayo mina. Themba Hayi. lengane ngiyimithi usengithini ngayo mina. Uyabona into ezokwenzeka manje. Yini ezokwenzeka? Ngothatha isinqumo njengamanje into ezokwenzeka. Khona isinqumo sithatha isoba nzima. Wena uqala ungihloniphe. Ehloniphe Into mina. nje yokuqala nje into lezi zonke nje into eyenza ukuthi sesifike la ingoba ungihloniphe. Yiloo nto yenza leyo ukuthi sesifike la sifika khona njengamanje. Awuyena unkosikazi lena mina engimazi ewuyena. Awuyena nje lo nkosikazi lo. Ngiyakuvuma lokho iphutha ngilenzile. Kodwa nawe ngimbangela Ngifuna lokho. ukuthi ungitshela yona manje. Wena nisuke khona ngibeke isidina manje. Mina ngibuza ukuthi le ngane ngimithi ngimisosonto banje Hey, angikucathi lo, ondliwe yimina. 10 years shadile mina naye. Hayi, Amadoda. Hayi bo. Asebenza indawo. Yawena. Ubona ukuthi ufonele thina abadoda nemkhaba la. Kunjani? Ngoba isidina nemzindo wami lezi lokhu ngiyangicika nje mina. Letha amadoda nemkhaba namakhamera la. Ubalethile ukuthi bazokwenza yonke into le. Mina uthola nini futhi angifebele. Uthola nini? Abona awuhlabela igama lami, awuhlabela igama lami ngokuthi yabo uthi angihlabela. This is Deceivers, hear the call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Expose the cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine the light, we stake our claims. We sharper tongues and clearer views. We bring the truth, you can't refuse. Ngisamini umfazi wakho. Angiyazi kanjena mina. Ngibambe kanjani? Wethemba ngikhulele mina uthi ingane ngane ngimithi. Khuluma Themba uthini? Uzothini lento zakho la uthini la zami? Khuluma. Mina ngifuna ukuthatha isinqumo nje manje. Nqumosani. Yebo, mina nobabili ngifuna ukuthatha isinqumo ngoba ngiyabona ukuthi la kuyakhona ukuthi bayinkinga. Ngiyabona ukuthi kusenkingeni enzima kabi. Kahle kahle nje into endizokho ubani othelethela abantu la? Sibuka umhlaba wonke manje thina la. Akusuwena thola wami CV wena. Yona CV le. Ngoba tengeke Yona CV le namhlanje mithi. inkinga ikhanda lakho liqinile. Inkinga ikhanda lakho liqinile Zanele. Ngiyakuvuma ukuthi unkosikazi kodwa ikhanda lakho liqinile. Yabona ke njengamanje Manje lokhu ni right yini ukuthi abangifebele. into ezokwenzeka njengamanje yodwa kuphela. Uzongisiqoma maka usiyasebenza ngiyosebenza uthi angithini ke mina Ngicela wehlise umoya. usise kanjani Themba uma ungidakela Ngizoyilungisa yonke lento ela mina. Ngilungisa kanjani? Ngilungisa kanjani? Yabona into engizoyenza njengamanje mina iyodwa kuphela. ungalinge nje uzungidakelwe mina Iyodwa kuphela. ungalinge nje savumelana Angikwazi ukuthuka wena. Angikwazi ukuthuka. Awukahle. Bhuti awusuke nawe ngizokhuluma kanjani? Ngizokhuluma kanjani manje nomuntu wami nawe nawe Umuntu wisigolmela wakho phambi kwami. angena umfazi wakho mina. Leli ngisho thina kwena. Leli ngisho thina kwena. Uyabona ke lokho. mina ngifuna ukukhuluma nawe angungalokhu Uyabona-ke lokho? nawe hawu Into ezosiza ngicela awuthi abacishe izinto lezi. Ngicela Ngeke ngeke becishe. awuthi abacishe izinto Angifuni. ngoba ngempela mina ngeke ngempela serious ngeke yabona ngeke ile ngeke ngizokwazi ukupela. Ngizothi abacishe izinto lezi. Ngeke Ukuze becishe. sikwazi ukukhuluma. Ngifuna ukwazi ukuthi bengithole thina ngifebela wena. Ngithule ngakhulumi lutho mina njengamanje. uzokhuluma Themba Uzokhuluma kwalokho namhlanje. ngifunde emzini wami mina Amsalabantu. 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 Kukami la. Indoda yami phela le. Mina ngiyimitheleke kumanje. Ayona Angifuna ndoda ukuhlonipha. yondliwe Mina yimina. ngiyahlonipha kaphela Hey. sisi. Angithi. Hayi Hayi, into sisi. eyenzekayo mana ngazi ukuthi ngibukani. Baba. Ha. Umadoda nihambe. Umadoda. Awuhambe la awuhambe nawe la. Yini unawubanga isicefe kwawena. Uyabona into yakhe isengilimaza la mana. Ha. Uqala ngawo ukuthi ungibeke isandla wena. Noma la usufuna ufana Nami lo. ngiyayiqala into oyenza le duze kwami mani into oyenza le duze Ngenze kwami. njani yipho? Ngenze njani? Ake ngizwe ngawe ngenze njani? Hey yabuza Wena umuntu mina. engeke ngithi ngithembele Kanti kuyena mina yini kuyo umuntu yonke oqamba amanga? Yena. Yimi. Ngeke ngithi ngithembele kuwena kuyo yonke into njengomuntu ongaphathayo uma ngabe ngisenkingeni uyazi lo muntu ngine-stress njani kodwa njengamanje uthini manje Oh, njengamanje? sisi wena namhlanje usuke uzothula istress sakho la kumina. Ngakuthola Themba. Endlini. Ngiyabizwa ngajana nawe mina. Hayi ngeke manje ungishayelani pho ungishayelani Awusuke ebhedeni wami wena. Suka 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 ebhedeni wami. Wena kanje ndawo. Ngishayelani pho? Ngifuna ukwazi. Ngifuna ukuthola. Uya- Yonke imali ngisebenzele mina ilanga zami unibhizi uyidla naye. Hayi kusho bani ngidla naye kusho bani Yini le? kusho bani ngidla Yini naye le? mina ngithiwa ngizama ukuzopholisa ikhanda la kodwa Pholisa ikhanda. hayi ngale Oh, la mina upholisa ikhanda kumina. Kumina upholisa ikhanda kumina. Ngishaya ngiyacela please ngicela ungishaya Yazi wena, yazi wena. Hey. Yabo phakathi kwenu nobabili khona into engizoyenza njengamanje ngoba ngiyanibona Mina ungaliki ungidakelwe mina. Nobabi- hayi wangicela. Ungaliki ungidakelwe mina. Habe. Ngikwazi umuntu ohloniphayo wena namhlanje Ngoba uyasho ngoba ngiyahlonipha mina. Ngiyaqala ukubona wena into oyiyona Usibele namhlanje. ugibele ekhanda lami uzofika nalezi zinto emzini wami. Yile makhamera abafike lawo namhlanje ngibona ukuthi unjani Ngiyinto mina. yabo ukuthi unjani Buza kumina yini? Buza lento yakhe namanga. Mfethu, ucishe lento ngicela ucishe lento yakho mfethu ngicela ukuthi ngiyacela futhi ngisacela ngokuthi uhamba kuhamba la ngizokucela into engizoyenza ngicela nicishe izinto zenu bafethu ngiyacela zicisheni izinto zenu lezo ha wasondela lo muntu lona ngicela mfethu umbhobho wakho lo mfethu ngangifuni sixabane ngicela umbhobho wakho leyo phumani futhi nje phumani kahle kahle phumani nonke endlini Akaphumi. hayi phumani nonke endlini phumani phumani kahle Nawe ujwayela kabi wena. Ujwayela kabi. Ungixhasa nezindebe zakho khona mana ha. Indawo. Ngishayela. Indawo. Ngishayela. Uzongena. Abantu bahleleze lapha ya. Ngishayela. Uhamba nabo futhi usale Ngishayela. Nalutho. ungishayela buyisa impahla buyisa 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 This is Deceivers, hear the call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Expose the cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine the light, we stake our claims. We sharper tongues and. Yenze njani? Kuphi kufanele ngikwenze mina? Bathele Hayi, mina mina. suka, Kufanele ngiphumele into eyodwa ukwenze kanjani? Hey, ngenze njani? Ngizwe wesanele, wesanele wena. Wesanele, awukwazi ukuhamba ngisho ngeminye. Awukwazi ukuhamba ngeminye kanje. Awukwazi ukuhamba ngeminye kanje wesanele. Usungishaya, yebo usungishaya. Amadoda hambani amakhamera amadoda. Hambani amakhamera. Uyinja kabi. Now. Vela kabi wena. Manje lokho mina. Amadoda. Ngicela into yakho, ngicela ucishe into yakho phethe yanginyanyisa, cishe. Ngicela ucishe into yakho yanginyanyisa. Wena umbhobho wakho wena. Wena umbhobho wakho uzohamba wena. Uzohamba nombhobho wakho. Uzohamba ngiyakutshela. Uzohamba nombhobho wakho wena. Nkosikazi. Nkosikazi, ngiyasilungisa nto ngiyacela. Ngiyacela. Silungisani mina. Ngiyasilungisa nto. Ngiyasilungisani. Ngicela sihambe sendlini solungisa nto. Ngiyacela. Isicelo sami leso. Yes. La sihambe sendlini solungisa nto. Ngiyacela. Nawe. Zanele. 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 Usuyenza into yenzayo. Usuyenza into yenzayo. Bathamba. Ngiyacela. Ngithanda baba ngiyeka yazi. Ngiyeka. Yini njalo uthanda ukuza? Yini njalo uthanda ukuza? Yini njalo uthanda ukuza? Myekeni, myekeni ngishaye, musani ukumbamba, myekeni. Wena ufuna ukukhuluma hayi lo. Musani ukumviva, myekeni ngimkhombise ukuba Hayi lo muntu lokufuna. Wena wena nompopo wakho. Awusuka nompopo wakho lana. Nini nibaka isicefe kwanina nje nibaka isicefe. Kwanina nibaka isicefe. Hey, yazi wena manje ubone kungcono ukuthi ulande intatheli. Eh? Intatheli zobona amahlazi ethu intatheli. Usikhipha kuma TV manje. Sibuka umhlaba wonke thina manje. Sibuka umhlaba wonke manje. Yini inkinga yakho ngempela? Ngoba uthi ungeke wenze indlela. Ngiyabuza phela. Ngiyabuza. Ngoba uthi ungeke wenze indlela. Ayikho indlela othi ungenza ngayo. Ngiyabuzela nje. Thengiyeka. Ayikho indlela othi ungenza ngayo. Ayikho indlela ukunokuthi ubize intatheli lezi. Ayikho indlela othi ungenza ngayo. Ngiyabuza. Ayikho indlela athi ungenza ngayo mhlawumbe ukuthi. Angishonise phambi kwami. Ungaze ubize intatheli lezi. Angishonise phambi kwami. Laba bantu abangabayaphi labantu abangaka? Bayaphi abantu abangaka? Musani ukumviva. Ubasaphi abantu abangaka? Eh? Ngiyayibuzela phela ngoba labantu abangaka basaphi? Thamba. Mina ngifuna ukukhuluma into eyodwa. Ngiyacela, ngiyacela. Ngicela ukukhuluma into eyodwa, ngicela ubuse impahla ngigqoke. Busela la. Ngicela ubuse impahla ngigqoke. Ngiyacela. Akona imali yami. Lokho uzobe sikhuluma ukuthi imali yakho lobe. Ngiyacela, ngicela ubuse impahla ngigqoke. Ngihamba kanjani ngiyinqulu emphakathini? Ngiyacela, ngicela ubuse impahla le. Akuyena umfazi wami, intombi yami le. Suka, suka Themba kumina. Intombi yami. Wathi uzomala manje. Kumele umale manje, ahamshaye futhi. Ngishayisa kanjani? Ngishayisa kanjani? Ngicela Into yenzayo. ngicela silungisele nto. Uzowenzani? Into ethi ngeke iziphele Uzowenzani masingayikhulumi, ngeke iziphele. Kumele sikhulume lento, uma sikhuluma kanje sigqobhana kanje ngeke iziphele, kumele sikhulume into eyodwa ephelayo. Yabo, mina ngiyazi ngeke ndoda yimina ngizobona ngenza kanjani. Manje manenza kanje nami ngiphathisa ngekhanda. Okokuqala nje kubizela abantu abentatheli. Intatheli la. Hayi akuphatha. Hello. Yena ngitshengise mina ukuthi ngubani. Nawe ukuthembile wenza kanje. Nawe nompilo okuthenga ikuthembile wenza into wenzayo. Wenza into yenzayo ikuthembile. Ayikho into ongishayela yona. Ukubani? Uqala namhlanje ungishaya ngakazi ngibonga ngazi ukuthi ungishaya abantu. Uqala namhlanje ungishaya wena. Awuqala namhlanje ungishaya. Usuna mqondo lo muntu nawe. Usuna mqondo lo muntu. Usuna mqondo lo muntu nawe manje. Usuna mqondo lo muntu. Uyangibulala nawe. Uyangibulala manje. Ngizothembela kubani uma ngathembeli kuwena? This is Deceivers, hear the call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Expose the cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine the light, we stake our claims. We sharpen tongues and clearer views. We bring the truth, you can't refuse. Ngiyofuna ukuthatha isinqumo sokuthi ubani phakathi kwethu ekufuna ukuthi ngiqhubeke naye ningaqhubeki naye. Mina ungalingi ungidabele mina. Uyazi. Kufanele ngikhulume nobani? Uyazi wathini? Kodwa awukahle phela ikhamera yakho ubaka isicefe Uyazi nawe ukuthi mina wathini? Hayi ubaka isicefe nayo le khamera yakho. Okay. Sacela ukukhuluma nawe nkosikazi, ngicela ukukhuluma nawe nkosikazi. Good. This is wrong. Yini wrong? This is wrong. Lento oyenzile uyenzeleni? Yini wrong? Uyenzeleni into oyenzile? Wena ezakhe indaba zilungiswa manje ukubulala. Uyenzeleni into oyenzile uhlukumeza. Ubani olungisa ezakhe indaba zokubulala? Uhlukumezeleni unkosikazi. Uhlukumezeleni unkosikazi. Ngimhlubezekani? Angithi uyena obize nini? Ehambe uthini ngoba uxakekile. Mexa kwakho uhlole ukulungisa inkinga zakhe. Ikhona Ukhulumile nawe, usitshethe ukhulumile nawe ikhona wena yini wenza indlovu izinto ngendlela. Ikhona yini indlovu esilokumboko wayo? Wena lento oyenzayo uyenziswa yini? Uyenziswa yini lento oyenzayo? Uyenziswa yini? Ngiyanicela, ngicela nihambe la. Angisanifuni kahle kahle hambani la, angisanifuni. Ngicela nihambe please. Angisanifuni. Wena Themba ngijwayela. Ayikho into engibuka ngayo ngayo kabi kanje. Wena Themba Ayikho into. wena. Ayikho into engibuka ngayo ngayo kanje. Ayikho. Uzomala into. unkosikazi uthi samali futhi manje uthi silimi mina. Ngani ngoba ngiyinkosi yakhe mina. Lapha endlini ngane zo2. Ngifuna ukubona ngoba usuthi ukuthi uyahamba nje naye, uhamba naye. Uphinde uzondoba. Ngizondla ubani? Ngifuna ukubona. Ngizondla ngizofuna phela umsebenzi, umsebenzi uyafuna. Ngizofuna phela umsebenzi uyafuna. Ufuna Ayikho into engibuka yona wena Themba ngoba manje ngimbiza. Wenza Ngeke indoda yami ngenxa yakho wena. Ngeke kanjani pho? Mina usuku Ngeke kanjani? Ngeke kanjani? Ilento enifunayo. Cela wehlisa umoya, cela wehlisa umoya. Kuzolunga yazi. Kuzolunga. Sizoyisolve out le nkinga lesibhekene nayo. Sizoyisolve out. Sizoyisolve out. No, wena kufanele uthathe isinqumo. Uyawazi umshado wakho ukuthi unjani. Ilento enifunayo. Uyawazi umshado wakho. Nifunani vele la? Cha bhuti, cha bhuti. Yini enifunayo vele? Nifunani lana nini? Yini enifunayo la? Wena ube wrong ngokucheat, cheatela unkosikazi wakho. So ngicela wehlise umoya, sithando sami, wehlise umoya. Konke kuzolunga yazi kuzolunga. Soyithola i-counseling for this. Iyangicika yonke le Wehlise umoya. nto. Nje wonke amasimba lawo nje. Iqale Ambani iqale nini yonke le nkinga le? Phela inyanga lo muntu angafuni ngisho ngithinta embhedeni. Lalela la wena. Ayikho indlela ukuthi ungafika ngayo. Ambani emgubhweni. Ushaba! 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 Nawungitshela kabi. Ushaba! Ushaba. Ya! Cishe le camera Okay, yakho. wehlise umoya sisi. Cishe, ngiyacela. Le camera yakho icishe ngoba ngempela ngizoyiphathaza lethi ngiyibhange nawe. Ngiyakutshela lezo. Nawe le mbhobho yana yakho le engasile. Hambe hambe nishutha indaba zabantu lana. Ayese nishutha nini indaba? Nishutha nini izindaba? Hambe nishutha indaba zabantu. Khuluma nawe kancane. Yini uzoyikhuluma nami kancane? Khuluma nawe. Njengoba ngishaya ngibiza ngesifebe mina ngithule mina. Kwawena ngidakelwa yazi. Kwawena ngidakelwa. Mina ungangishayi mina. Ufunani phi wena kumina? Ufunani phi wena kumina? Hawu. Ngishaye. Ngoba usho ukulungisa indaba zakho. Mina inkilo imana ha. Ufuna ukuhlonipha indoda. Kodwa wena kumina wena. Nawudakela kumina wena. Uyadakwa nawe. Shadile ndoda. Woza la. Woza nawe. Ngithi wawuphosa ubasazi bakho la. Ngoba uyangisaba ngizoza la. Hambani la, hambani. Hambani la. Ngoba ngizobona into engingazi. Sicela sikhulume nawe kancane. Ngiyakutshela hambani. Ngoba into engizobona izoba nzima kakhulu. Ngicela wehlise umoya sisikwazi ukukhuluma. Ehlisa umoya uma Le nto oyenzile ayikaze ize ibe right. Indaba ungabuzi indoda yakho kuyona family ezongitshontsha ngisana. Ngiyakwazi lokho, ngiyakwazi. Manje lapha uthi Kodwa ngilokho akumele lokho ngani mina? unkosikazi, akumele Oh wena vele uthenga amasayidi ongahlangene nawo. Angithenga ama-side. Pha ufuna le wena la kumina. Cela wehlise umoya sisi, ngiyacela. Owami ngeze wehlise ko wena. Musukushaya Kumele ukwazi. unkosikazi, uzokubopha une-right yonke ukuthi akubophe. Senginqoba ngibophe. Senginqoba ngibophe. Mkhonyane wakhe. Nalo right ukuthi ambophe la. Eh? Woza futhi. Woza. Woza. Woza uzongishaya. Athi ungishaya vele. Woza. Woza Ngamele ukula sifebe. kwakho. Impahla. Ngamele ukula lokula kwakho mina. Eh. Ngeke kumele ukula kwakho. Athi ungishaya. Woza. Andiphiphe lento yeni kalokhu ngimangele westile la mana ha. Yini mina? Oyibona Yini mina? Yini wena? Yini wena? Ngizokubamba nonokilo, ngizokubamba. Woza. Yabo lokhu hamba nako. Woza. La ngikhombisa manje. Athi ngazohamba la ngithatha. Woza. Ngifuna ukufana lezi nje siyabonga. Kwenzenjani manje? Kwenzenjani? Kwenzenjani manje? Kwenzenjani? Hamba khuluma ngamasimba. Ngitheni mina, ngitheni, ngitheni mina, ngitheni, yini engishilo, yini engishilo. Yini ekhuluma ngami? Ngitheni mina, ngitheni, ngitheni. Yewena. Ngitheni, awukhuzeke nawe, Yewena. khuzeka. Ngiyacela please, khuzeka nawe. Ngikhuze Ngiyacela. ukhuzekani? Ngiyacela. Bukhozo ba. Ngicela sikhuzeke, ngicela sikhuzeke. Bukhosi ba wena. Ngicela silungise Ndulu. Bukhosi Ngiyacela, ba. ngiyacela, ngicela silungise Ndulu. Ilunge. Ngicela nehlise umoya bhuti. Njengamanje yabo ukuthi isimo sinjani. Ubani owenze yonke lento? Wena. Yindaba kube Wena mina. futhi kumele thathe isinqumo sokuthi kwenzakalani la. Yindaba kube mina. Ikuphi okufanele kwenzeke kusukela manje? Namu nanka amakhosikazi akho, nkosikazi yakho nentombi yakho. Lokho okwenzile kwenzeleni? Uhamba nobanike nakho. Nampa phambi kwakho. Senza njani? Asakhulume manje Khuluma Themba. phela sakhulume manje. Ngicela uthule, Angifuni. ngicela uthule. Uzongicacisa ukuthi kwenzakalani la. Le nkulumo yakho ngicela uyithule. Angifuni. Ngicela nje le nkulumo yakho nje uzame ukuyehlisa. Futhi kahle kahle ayikho into engifuna ukukhuluma nawe manje. Ayikho into engifuna ukukhuluma nawe. Yabo. Mina nje kahle kahle nje nganele wena. Into nje zizonke nganele wena. Wena lunkosikazi. Ku-10 years nje, Awuthule nawe. ku-10 years. Ngiyayifuseka Ungena wena. ngaphi? Ungena ngaphi? Ungena ngaphi nkosazana? Cha. Mhlawumbe nje kwana ushade wakushada. La Cha nje lento oyenzayo nje ulwa unkosikazi wakho. Kwamshado nje wena into unkosikazi ongashade wakushada nje mhlawumbe into ongasenokuthi yini. Yabo. wakho. Wena umfazi wakho ngentombi nje, ngentombi nje. Nayo. Oh ngishade Mthemba wena. Uzongishada. Nazi Ushada ngani into- wena uma ukuthi iyayithatha indawo yakhe iyangihlonipha njengendoda noma kuthiwa ngishadile kodwa lokho mina ngiyakubona njengendoda. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi umuntu ushade naye for 10 years uyazi ushadile naye umuntu imina ngamlobola washada mina futhi uthena ngoba nakhe esethola umsebenzi akasangihloniphi mina. Akasakaze nantoni ukuthi ngiyini mina. Kufanele ngenze kanjani? Kufanele ngime nginamathele kulo mshado lo engawazi ukuthi umshado wani because akasangihloniphi angiselutho. Mbe uthi befuna ngikhahlelwa ngikhahlele. Yini ekufanele ngiyenze? Mina ukukhuleka sekuthola mangabe ngila. Kulompilo. Ngala ukukhululeka nje angisakutholi. Manje ngifanele ngenzeni esimeni esifana naleso ngoba mina kuyena ngisayo le ndoda. Ngamanye amazwi ungitshela ukuthi unkosikazi wakho uyamdivorce, ngamanye amazwi ilokho nje. Hayi, uyamdivorce. ngiyamdivorce phela, niwaphethe amaphepha. Vele ayikho. Niwaphethe amaphepha. Yazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho. Niwaphethe namaphepha nawe Uzokwazi amaphepha niwaphethe. ukuphuma uphumele emalini yami usawondle wena seswana. Naleyo ngane uzobothi uyondla ngani wena? Akhona kwakho lokho. Lala futhi angifuni ukuphinde ngikubone uze wengane zami. Uzozibona ukuthi wenza njani. Ayikho. Alingi sonde nje emzini wami. Ayikho Size indlovu ngalokho. esindomboko kwayo, ayikho. Ah, Awuphume ndodeni yami. Indoda yakho le. Awazi phela Siyabona nje akazi thina ukuthi senza kanjani, sisakufuni. sithandwa sami. Awuphume. Jwayela phambi kwami, phambi kwami Themba. Phambi kwami. Jwayela kabi wena. Eh, ufuna lokhu vele ngithole kona. Kanjalo wena. Hlala kanjalo-ke. Okay, sis. Noma ungathola wathi indoda ikushade kulawo madoda lawo kulungile. Kulungile. Ngoba vele nje. Eva yenzakalayo, it's fine. Nawe uzokushiya futhi unondindwa nje. Unondindwa ushadile wena. Mntama, ngiya-understanda yezwa, ngiyakuzwa ubuhlungu obhekene nabo, ngiyabuzwa. Kubuhlungu kumina ngaphakathi. This is very very wrong. Ngiya-understanda ukuthi usuneminyaka uhlena nomnyeni wakhe. Isikhathi eside khulisa abantwana, ubhekelela umuzi. Wenza umuzi ukuthi ube warm. But now usekhetha ukuthi a-choose u-girlfriend. Okubuhlungu nasisi ukuthi lezi ingane lezi sizokhuluma ngapha ngaphandle kwababa. Ngenxa yentombazane leya. uNkulunkulu khona and uzokukhava kukho konke, uzokupha nje umsebenzi wakho uzoba stable, everything 10 years old sisi, 10 years old. Yeah, understand. Imbezele lo muntu ngaphandle ngenza kanje. Khululeka sis, thina as i-Rational Living Channel sila sizosiza wena. Wena usibhalelile, siyaxolisa futhi ngakho konke okwenzekelile. Siyabasiza abantu by emotional, sibahile ngakho konke nje okwenzakalayo, and we will be there nawe nje, sizohamba ngayo yonke indlela nawe sikwazi ukuthi silungise yonke into. Siyacela. This is Deceivers, hear the call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Exposing cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine the light, we stake our claims. We sharper tongues and clearer views. We bring the truth, you can't refuse.